Sanibonani kuphi na kuphi la funye khona lomusa ingane zawethu. Ngiyanibingelela uma usuku lakho lokuqala la ngicela wenze kulungile upress i-subscribe button. Wenze sure ukuthi uya-like ukuze njalo uma sikufaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Wengane zawethu, inkulu indaba kukhulunywa ngesilo la khona kusabalele khona ividiyo yaso. Sikhuluma kabi nomunye wondlunkulu ukaMdolomba. Bafowethu sicela ukubuza nje noma ngiyibuzele mhlambe ngizothi omunye uzothi ngibuyisa ubungane noma uzothi ngiyabuza nje lento bengafanele yenzeke. Kanti bafethu obani kufuneka bevele umnjalo babo mangabe kuukuthi abantu hleli bekhulunywa sibaphikela hleli bekhulunywa sibaphikela ebese kuukuthi umuntu wesifazane mayezwa ehlukumezeke ngale ndlela ahlukumezeke ngayo masenza ividiyo okukhombisa ukuthi uyahlukumezeka noma akaphathekile kahle ebese sigxeka yena ukuthi bekungafanele ivezwe leyanto because leyanto umuntu okanjeyana asingabazi ukuthi bajwayelekile kanti futhi bajwayele ukuthi beyenze njalo leyanto abantu mangabe-ke besuke kuwukuthi banemali noma mhlawumbe kuwukuthi sebeqonyule abaqonye khona. Sike sibone ey'nkundleni zokuxhumana abantu abaningi bezenza leza zinto kodwa bese kuthiwa human abuse. Kungani laphana ebese kuthiwa hayi iy'ndaba bekumele zigcine ekamerweni noma-ke bekufanele kube ukuthi le ndaba iyaphelela ekamerweni mhlambe ngokuhlonipha noma-ke ngokuvikela isithunzi sesilo. Kodwa-ke uma kuwukuthi ngampela izinto ey'fana nalezana uhlala uthi wangazo kusuke kufanele kube ukuthi kugcina kwenzeke kanjani. Yabona ngaphandle nje umusho ukuthi sakho mntana sekhaya kusabalela ividiyo yesilo la khona sithuka omunye wondlunkulu sisho nokusho ukuthi uShembe samchapha nje ngenhlamba ngalendlela ukuthi asinelisekile ngendlela okwenzeka ngayo owesifazane mangabethi usuke akaShembe ngoba-ke usuke eshelwa omunye wey'nhlalisuthi noma-ke omunye ubaba khona laphana esontweni kaShembe. Phinde futhi kube ukuthi siveze ukuthi owesifazane akasho mawukuthi khona la aya khona kubonakala ngoba esehambile. Phinde futhi-ke sachapha ngenhlamba sasho ukuthi asikuncengile ubunjalo bakhe njengoba-ke sinayo sona intombi yaso. Ngaphandle kokumusha isikhathi sakho mntana sekhaya sizongena evidweni yaso isilo ebese singena evidweni yama-review abantu la khona bechaza noma-ke bezwakalisa ukungenami kwabo ngesenzo sesilo. Njengoba-ke uphakela umthakathi eveze uvo lwakhe wathi cha ey'ntweni ey'fana nalezi bekungafanele zize ziphumele ebalazweni, bekufanele nje kube yinto ephelela kulelo gumbi la ebikhulunywe khona ebese kuba ukuphela kwagxekwa owesifazane ngokushutha nabanye-ke abagxeka owesifazane ngokushutha. Okay, uma ukuthi-ke kufanele kugxekwe umuntu wesifazane ngokushutha leya video, le video-ke ekuyiyona esabalele ey'nkundleni zokuxhumana le yesilo la khona sithi-ke ubaba waso wayepepeza 4 hours sasiphuma naka-5 naka-4 siyochama yona nithini ngayo nakhona njalo nisagxeka o-cameraman. Kanti mangabe silo sisuke sikhuluma sisuke singakhulumi nabantu base-South Africa sisuke kufanele sikhulume bese kuhluzwa iy'nkulumo kodwa abanye bezwile obani kufanele belalele ukukhuluma kwesilo obani engafanele bekulalele ukukhuluma kwaso. Asikuvumeni bafethu ukuthi kuputshukile khona ukuputshuka kodwa kusho ukuthi khona abantu abaphila leya mpilo nsuku zonke. Ngaphandle komusha isikhathi sakho asingene kuyona ividiyo yesilo la ebesikhuluma khona nondlunkulu ebese-ke singena futhi kuma-review abantu la khona bezwakalisa okungenami mayelana nodaba lwesilo. Ungamosha isikhathi sakho ngicela ukuthi wenze sure ukuthi usuwupressile u-subscribe button wa-like ukuze njalo uma sikufaka amavidiyo kube wena oqala othola notification. Bese-ke wenza sure ukuthi uyasifollowa kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana ngaphandle komusha isikhathi sakho asingene kuyona ividiyo sizwe udaba lwesilo. Uthenga for 10 million ngiyikhokhile imali yakhona phelele 10 million imali yami sengixakwa ileli dladla kusedladleni lapho leli dladla because she's involved. Ayikho into eyake yalunga emhlabeni ukhona uMdolomba pha angazi nebhadi noma wachathwa ngesichitho lo ngisaba ngisho ungena ebhizinisini naye yonke into anayo fana ngabona abantu bamthuka kanjani kuma Facebook lo hey hawo angithi iyo lento engikhuluma yokuchaga amadoda usethi ma-Kaizer Chiefs yonke lonke usechaga amadoda kade kufika abafuthi hey akathi kumanga ngathi awukanti niyabona hayi mina bengingafuni ukukhuluma ungcoma sekhuluma nini she's out there
without permission, my permission. But. Lalela mntwana Nkosi. Baye. Mawumfati Baye. wendvodza. Baye. Uyacela angicela ukuye kuthini. Baye. At least let your husband know Baye. ukuthi ngiye kuthini. Asisekubona nje uqhamuka nje. Baye. Awu angazi lesifebe besiyaphi. Mawuthu. Ayabamthanda. The Zulus are not happy with her. But Fanele kube nelibandla labo make leleya labo. Yebo. Bondlunkulu libafundzise sibondlunkulu ba behavior njani. La lapha ekhaya. Kodwa yazi ukuthini amabandla anjalo engathi bathola le inkonzweni koShembe. Maye mina noShembe mina. You have to uShembe kimi uyabona uShembe. Unyazi isilima. Isilima. Manje hey ngiyakwashembe uyabona nje kunendoda emshelayo ukuthiwa uMasango lo. Uyazi. Uphi hey ngicela uye esontweni ngathi ufuna ukumkhwela le esontweni. Lalela ngizomdedela inja. Ayihambi inja iyokhwela esontweni. Wakuthini ngiyophuma ngiyoflathela ngiyodungama lo. Akangazi. Akuvuke. Noma ngabe unomuntu onjani wangapha ngizoyishana engane ayingazi ngiyinkosi how did I become a king? Ngoba ngumthakathi. Ayizidishile. Ucabanga ukuthi wonke lamadoda angaka eSouth Africa onke afuna uba izilo. Ayizidishile. Ungalwa nami wena. Hey, wekholo. Lenjaleni. Kusek, ngicela endini yami. Nginentombi yami lapha nje. Uncane enduni lena. Anginqenge ngcuza yakhe mina. Fuck. Ngangedela umdolomo. Ayibencane baye. Ngimpa imali, uyazi uthini? Ngiyagcina. Uzombona uhluphe kanjani umfazi lo. Ngimfuna aphumile futhi la endlini yami la. Hambe. Ayibencane baye. Hambe emaqhubeni. Ayibencane baye. Yes. Ade ngibuza stupid question la. Uduka ngikwazi lo lale uyazi wenzeni lengane le. Baye. Kumanje kunento yakhayo la. Uyazi induna ziyangibu. Ufike induna lapho bathi yini lenziwa umntwana sizula akhela yena. Baye. Emzini kaba. Yini lo ekhaya wena? Hey. Wothatha lezi itini zakho ubuye nazo emachobeni. Ngakubeka emachobeni nomsunu kanye omsunu wensha. Ayibencane baye. Futhi ngijwayela kabi wena. Awusiwe la wakhangela wena. Ayibencane baye. Akekho umuntu onomfazi la. Ngijwayela kabi wena mdolomo. Uzuhlala ngathi uinnocent kanti uyanuka. Fuck you. Usek. Ngifuna uhambile. Wazi uthini? Yena impilo engiyiphilayo usuku nemini le. Yemali. Usuku nemini kuphilwa Into engizoyenza. Baye. ngithemba ukuthi bengicuphile ubuza into yasuka awuthi ngihambe. Ngiyasisaba iStella. Kuthiwa yini? Stella Atwa. Hayi. Izinto ezikhishwa abantu abahlonishwayo ngenxa nje iStella. Mase singene kahle sesigqabha ekhanda. Hey osabi. Uyabona makuthiwa sinabofakazi indaba zabantu. Basuke beqinisile. Singazi linga nje sisifakazi. Awu. Hayi. Ngeke, yazi ngisabathe ngiyayilalela inkosi. Ngiyasilalela isilo. Hayi. Ngithi ngiyalalela hayi. Hayi inhlamba ayifundela. Hamba ngomunye shoni. Thi umuntu ungabombuka bese uyamthemba. Hayibo, into ephuma emlonyeni wakhe. Akukho nje ograda akukhulumile lapha. Khipha nje ukungcola. Hayibo. Hayi shem. Thiwa singabofakaza. Hayi singafakaza ngempela ngibazanele ke. And that is not the full video. Mina i-full video ngiyibuke kusukela eqaleni. Yabona into emhlungu ukuthi uthe isiphele video athi iyona impilo ahlale ephila le. Like uyabona ukuthi vele impilo toxic mos leyo. It's very toxic. Hayibo. Hey wazophila kabuhlungu. Wazwathukwa. Yazi kubuhlungu ukuthukwa. Kubuhlungu. Kubuhlungu ukuthukwa. Hayibo. Unkosikazi wakho usuthi ikolo. Hawu. Kubuhlungu. Inkolo yakashembe yona. Uyoxolisa athini? Uyoxolisa nje athini? Njengomholi, umholi wethu. Hayi shem. Uyovuka sethi uphuza ponjwana. Hayi shem. Sithi sikubone konke. Ikona ke lokho esikubonayo. Kunokuthi kwehlele, hayi kenyukela. Hayi kenyukela shem.
and kubuhlungu uzovuka nje ebusuku, uzovuka ekuseni sebona yonke lento ukuthi hayibo bakuveza ubulwane bami, like cause ubulwane lobya, ubulwane nje, like ubulwane. Uthi umuntu osifazane kanje, umholi wethu amaZulu, umholi wethu uthuka nenkolo yakhe, hayibo. Hayi sinaba abaholi, ayisinabo. Ha! Ungabe uthi umuntu uyamazi. Yazi mawumbuka nje njengomuntu onokuthula kanti. Hayi shimo. Mamntolomba, thole kanzima. Isho ngadinwa kanjani? Ofuna ukuventa uthini? Akanalo ilungelo lokubiza umkakhe ngegolo nangesifebe. Akanalo nje lelo lungelo. Zulu or not, umkakho nje awumchaphi ngenhlamba, uzumsabise ngokuthi ngeke aseyithola imali. Aye Yabona ngisho ngathi uNkulunkulu usinikeza amandla angakanani, but mina I believe in wake up call. I believe ayikho into eyenzeka ngaphandle kwezizathu. So ngiyeza abantu begxeka lo muntu obeshuthele video, lo muntu oshuthele video mina ngeenkolelo zami I think wenze into right, because mhlambe inkosi yethu esihloniphayo ibiyidinga iwake up call. Siyalidinga uswazi empilweni, no matter how big we are. Mase sihamba ku pavement siyayidinga into ezosenza sibone ukuthi siku pavement manje. Sesidlule ngisho i-yellow lane, saphuma kwi lane yethu sadlula i-yellow lane sase siya ku pavement. Uyayidinga nje lonto empilweni. Uswazi oluzokushaya likuveza ubala kubantu, yabo, ukuze khona nabantu abaseduzana abakwazi ukukukhuza bezosondela bekukhuza. I believe khona okuwesi kunalokho esingakuboni. Lokho esikubonile nje akwelutho. Mawulalela ithoni yayo inkosi yethu. It shows ukuthi nje mhlambe nje yathatha ngathini insila yomuntu omdala othize owephuma esandleni ngalendlela. Out of hand bafethu, out of hand. Yazi sonke siyaphuza utshwala, ngikhumbula ngalelo ilanga ngikhuluma into efana naleyo. Angikhumbuli, angisoze futhi ngayikhuluma into efana naleyo ngomlomo wami. Yabo? So lento eyenzakalile ngiyeza abantu begxeka. Yabo lo shuthile wenze kahle impela. Because khona sebezosondela bangenelele. Bengeke kwenzeke lokho. Besozwa ngento enkulu ngelinye ilanga. Besozwa ngesidumbu mhlambe, yabo. So mina ngithi wenze kahle. Sonke sayidinga wake up call bafethu. Into nje ezosifaka emgqini, sivele obala ukuthi senza kanjani masenza wrong.